Ngiyaphila njani? Ngithetha naba. Ngithetha noPhindile sisi. Phindile. Phindile wapi? Oh, Phindile wala Orange Farm. Orange Farm. Alright, sisi. So, yini inkinga yakho sana? No, guy like Dallas State from esikolweni. Ngithola yenza grade 7. Mina bengenza grade 7 bese ngiyenza grade 5. So ngimdala obviously kunaye. So but ngimthandile and sathandana kamnandi. Benganayo inkinga. Uthe masiceda isikolo but yena mina ngisiceda iqala isikolo kunaye. So I understand ekhaya ke bazama ukuthi bazame ngakho konke ukuthi kena ugcibekele evarsity. So still bekhona iSkype ngisithola every month. Se 12,000. So kule 12,000 bengikhona ukuthi amhlambe sikhona ukubhadala irent la besihlala khona. Do you understand? So ingakho so ingixakile indaba ukuthi ngoba ngiyamsuspecta nga something. Ususpecta mina ngiyamsola cause uhlezi athi kena kimi yejuice but makabuya always ubuya angitshele ukuthi yena yeah interview ihambe kanjani ubuya njalo ukhathele nasembedeni akasanginaki ukuthi angiyakazise ekubeni from dala beka flex empedeni but manje akasangeni indaba yombhedi so uhlezi angitshela ukuthi yena uya interview njalo yena interview le interview yakhe kanti yophela nini engayazi enengiyawisha ukuthi ngathi ngamthola kule interview azoba kuyo into engiyomthola yona into engiyobayenza yona lalo ntombazana yakho le interview yakho alright ungawari uzongithola kahle umgcine nini ngicine namhla ekseni futhi again namhlanje ngithi uyahamba eJoburg futhi another interview uye ku interview namhlanje okay no problem mina ke ngizohamba ngisho iSpani ne and you'll hear from me I'll contact you and then we'll meet at the talk okay alright nimzwile kusisiza uthini she's suspecting ukuthi umuntu wakhe yamjolela they've been dating since for my primary nje kumnandi kunenge yabo but mina ngizohamba ngisho iSpani and do my thing and you know vele ngidume ngazo ngizohamba manje ke yo biza wobhutiza bangibhekele izinto zami bese mina ke sisho iSpani bye. With more information, you're still tuned in kuya Jola 99 and I did go and do my investigation and I told ukuthi ngiyasola but like ngiyaqala nje ukuhlangana nale situation lena yazi honestly because like it seems like the guy is selling and the partner yakhe doesn't know and they've been together for quite some time so ukuthi uyenza kanjani my brothers how does he keep up with the woman and with another store every time and everything so ndihlangana manje ke neclient yami ngizomchazisela ukuthi kahle kahle mina ngitholeni ivari endaweni yakhe so bouncer yami unjani sami angiyaphila ngiyaxolisa unjani nami ngiyaphila so ngicine nombhekisi ubhebe wami ngicine namhla ekseni wathe uyofuna umsebenzi eJozi so uyofuna umsebenzi eJozi yeah alright angakhulumi nje bese kuphela it's during the day angakhulumi next no asikakhulumi angakhulumi hi guys abakakhulumi and uthoye emsebenzini eJozi mara ngiyazi iJozi le mina ngiyibonile yabo but sure let me show you something a few things alright nangu umuntu wakho uyamazi lo sisi uyamazi sisi uyamazi besifunda sonke esikolweni mina ngifunda nonke esikoleni okay wait uyamazi ubhuti ke makathi uyosebenza uyofuna umsebenzi usuka yapi uhlezi kimi kena ngoba since acedile esikolweni so sicakeka nangemali yerent so uthe ke uyofuna umsebenzi leJozi yeah okay shuthi njalo ungihleza ngicambela manga athi uyofuna umsebenzi eJozi kanti wenza so kimi waye ngenza so uthulane mara ngimthanda kanje waye ngenza so mara uthulane yo man so ukukhombisa any evidence more evidence mara uthulane so this was Friday la nomunye sisangimazi kilo uyamazi sisi wena yo uyamazi sisi ngiyabazi bonke besifunda sonke esikoleni ngisho ukuthi yena uthulane ubusy nabantu nabangani bami abakudala esikolweni waye angenza sona uthulane wayi yo mara uthulane uyasebenza and lo ngithola ngingama waye ngenza sona ke wayi mele kube njena wayi mele kwenzeke sona yo maruthulana ikinto engamniki yona I'm trying my best I do my best with everything kanti yini ngothulane ufuna yini kimi kahle ufuna yini yo ngicela makube sisi uyamazi ukuthi ukuphi manje ngitshengise manje ngicela ngisho bahlobo manje ngiyakhona manje
La majita babun le cherry kebere Fana yit umuntu akuskebere La majita babun le cherry kebere Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Fana yit umuntu akuskebere La majita babone cherry kebere Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela Ngifuthisa ngizanikala ukuthi Mangabuya phaza Yini manje? Yini manje? Yabona wena bengisumngane wena uyisha wena sikhebereshe wena uyangijwayela ndifake kukaratu ungijwayela lapho umntana kulele ngendlalizo uyaphanya ruhle nabafazi ukhuluma Thomas Buti ngiyakushiya la ngihlale naye forever ngisafuna uphinde ngimbone yangifa ngizama ukubhadala amarenti yonke into ngicela ekhaya imali suka lapho wena ungenza kanje bhadala irenti for wena Buti yangijwayela wena uyangijwayela sis yangijwayela jwayeza wena ufake kukaraja wena umngane wami wena ufunda nami kade uyinyoka ufunda nawe Sangwena fake kukaraja ngizokhathela fake kukaraja ngizokhathela ngozothila ulapho umtshelile ulavi nje Ulavi kahle. uphuma athini ngithi azange uthi ufuna umsebenzi namhlanje azange uthi ufuna umsebenzi eJosi ngijwayela kabi wena unangijwayela wena uyangijwayela saba sakho yiJosi le yiumsebenzi lo ngiyabuza ngithi yiumsebenzi lo sifebe sakho yiumsebenzi ukukaraja ubhizi nabakukaraja la ngijwayela kabi Unangijwayela uyazi ukuthi wenze umclaim Akazi. iJosi le yiJosi Khosi ngazwe. sis bhekana la kunjani yabona uyangijwayela sakayazi manje bheka kumba ukunjani nala wayibhekisa so wangibuyisa ngabantu Uthi ukokana kahle. hello Rent ubhadala ngani? so wena uyathengisa umzimba ukubhadala irent Yeah. manje unokuthula wena ongamtsheli Nokuthula ngishiyazi la ngikuthula yena. Nokuthula ukuthengile. lonke lento kimi wangenza so Nokuthula ukuthengile. why uthengile thula nengikazi ngicela Regular customer. mara wangenza so Thina kachile nawe. thula nangiki ngiyona wangenza so thulani ngiyayazi thulani uyathengisa ukuthi uyathengisa right now uthi yes manje lo ngithi yes ufuna kuthi yalibambele kukarata lakho msuni wakho uphiza ubambanele kukarata lakho awunandaba nami Mamela. Mamela. Oh. Whoa. Mamela. ngekele yiyo lehlezi uyenza
nawe nangijwayela noyi-2 funa unitrapa noyi-2 Okay, manje sabakhe abantwana wena. Abantwana. hamba babuza le msununi kamamakho ubuza le msununi kamamakho Namqabukela abantwana. Memelungitshele sithandwa senhliziyo yami bekube siyahluleka Ngiyacela. Cabangela abantwana. Cabangela abantwana. Abantwana. Lo uyazi ngithathengisa umngane wami weqiniso angifunda nawe ngiyangijwayela yijozi le ngithi yijozi le Do you enjoy selling them? Things you can do anything. There's stores nearby. You can ask for work there. Ngazongijwayela wena fucking kukaracha ngazongijwayela wena jwayela kabi fune yami indoda abuti Manje ufuna ukubhadala ngoba siqale phela kuba umfazi wakhe uye kubeka interview. Ngabe interview wena phela. izalawe Okay, don't baby me now. Manje phela akayazi. Awusabi kanti nawe kodwa nawe msunu yes uzisha wena nawe msunu kodwa uyajwayeleka wena uyajwayeleka wena la wena uyajwayeleka na When the wife did, she cut down costs.
Thanda highlight ningazothi down ukuthi abantwana kunokuthi baye private school because he's selling his body because of abantwana bafake private school. Kuningi ngimtshela ukuthi ke sifake abantwana la so khona afforda khona indaba yesikolo. So manje no ngoba yena wafunda kakhulu ekiba ngisho baphatha imali ekiba. So ukhule kanjani ukuthi baphatha imali nabantwana bakhe kumele babele high. That is why ukuthi nangapha usebenza lokho. Ngithi usebenza lokho. Ngiyajwayela wena. Ngiyangijwayela wena. Usebenza lokho. Usebenza lokho. Usebenza lokho. Usebenza lokho. Business uye. Uma zigzag uye. So what? Sebaliphula ngithola kanjani? Awuzibuza ngasebenzi. Wayibonga nje iqiniso. Wayibonga nje iqiniso. Ngitshele iqiniso. Bese kahle ngoqala. Ngale bengiyoriyetha mhlambe different than now. Bengiyoriyetha mhlambe. Okay manje uyazi. Ngohleli nami. Okay manje uyazi. I understand this. Manje but I can't do this. Okay manje uyazi. Sona la khona. No. Ufuna pay. Wena wena ke. Wena ngaka bafuna ipay ufuna ubhatala ukulalile. Sorry. Ubhephile ngithi mnikeze. Inikeze akayidlanga mahala sis. Ngithi mphathane ke ngithengisa yena. Oyibhatare. Thengisa ngepinyana yakhe. Awunyakala le awunyakala. La hamba ke nephozi wakho tu nanuka nokunuka siza. Hamba kwami kumani nanuka nokunuka manje futhi akani. Ya ngibhatale. Angakubhatala. Ubhatala nje. Wayengafuna ukubhatala ngoba manje sisilela Udla mahala. Yeah. Udla mahala. Ibenjelela ichamelele sengichamelana namaspencer amaspencer lawo la imo amaspencer manje ngichamelana nerokweni futhi sis the way ungathandi condom. manje bakuchamelela nerokweni bizofika bachamela seko Yes, awunyakela. Baby. Haya ni mshofu mwana wangu. Ya mshaki. Yeke basi. Angakuthola. Baby mba. Pay up. Awunyakela imali yakho angakuzithola. Manje mahala. Angayithola. Ngidle mahala. Ayo. Sekusebenza impela ushiyaza. Yo mazongiyela. manje ngiyenza that every day Online. Buka online. Yeah. Then uyangiphatha. Ngizokufana sami. Zokulimaza. manje awufiki ukhathele limaza awukhathali uma ufika kubheki makayifuna Under stress. awuna stress Yes. Okay, noma ngiyafika. Yes. Noma ngiyafika. Okay. Okay. For it in. Transferele ke yafika. Woo! Mina. Noma iyafika. Ah, uyadlala. njani manje Ngeke mina. njani ngoba Usefanele for ruba. Usefanele for ruba. Manje sona mahala. Udla mahala. Awunyayiko wena. Awunyayiko ufuna ukushaya lesifebe sakhe khambela. Ayashaya mfazi wami khona. Angayishaya. La kwami. Wami ngangishaya. Angayishaya kwami. Fucking kuka. Angayishaya kwami. Fucking pendeko. Ngisukela kwami. Did you know me? Did you know me? Did you know me? Did you know me? You fucking pendeko. You fucking pendeko when. Ngangizami ke. Ngizongizami ke. Zokubulala. Wesikhathi ngithandana nawe ngibambe noba. Zosibhadla. Wangibambe noba. Wena wayakhisha ama-feelings. uyamazi Wayakhisha ama-feelings. Athi unamthanga wena. uyamazi Nguphe kamnandi. Nguphe kamnandi. Bengamshayi. Kamshayi. Donsa bani ngomlenze. Ngiyeke fucking pendeko. Fucking kuka. Moshe ngafunda. Awunyekeli. Ya ithenga amadoda. Thenga amadoda into yazi. Amadoda angaka. Wawasheka indoda busuku. Ubhizi namadoda abantu athenga. Ngilamba ngabi. Ngilamba ngabi kubangabi lekhwethi yakho. Kubangabi. Kubangabi khwethi yakho. Thenga amadoda wethu. Thenga abantwana bethu. Angazayithole. Ngolile. Hamba kwami. Hamba. Yey. Badale ngihamba. Hey,
Angifuni, ngithi angifuni. Thulani yasala naye. Thulani. Ngizasala. Ngizasala njani? Ngiyabhada. Hamba. Thatha umfazi wakho. Futhek, hamba nomfazi wakho. Hamba mgodoli. Madonna ufuna ukumkhokhela yini? Futhek. Hamba wena uzoshaya umnyanga wakho. Awufuna ukumkhokhela nani? Wayengambhadali. Uthatha umnyanga wakho. Yeah. Uthatha umnyanga. Wayengambhadali. Hamba, hamba. Ngobani? Angifuni. Hamba. Zahlangana vele nelinye ilanga. Hamba, zahlangana. Hamba. Ngicela ubhadalelwe futhi sohamba. Mami sibhadalele phone. Hamba, Futhek. Uthatha ifoni yakho. Uthatha ifoni yakho. Indoda yakho mosuke umazi ukuthi uyathengisa. Endingakubazi. Uma siyaphi ngoba thina sifuna imali. Ungaphindi ungode. Oh, i-client. Ungaphindi ungode. Bona Wenza kanje. Okuseba ama-order. Ngithi ya-odwana. Ya-odwana. Ye, ngiyehlisa umoya. Ufuna yenzeni angakubuza ukuthi niya-odana yini. Na-odana. Noma ngiyibuza Apha ma-camera. uyayibuza ngisho manje. Ngicabanga ngishana nalo bhuti lo ngale bhodlela Ngiyakubanga, lokho. Ukuthi ngibhizi uyangikhuza. Ngifuna ukudonsa le robo. Hamba mnyoba. Ufuna umnyobe, hamba mnyoba. Yasa ngisuthi ngenele sham. Ngenele lokubiza. Ngathi waphatha AIDS njani? Ngathi waphatha AIDS. Ngithi ngathi waphatha AIDS. Beka la. Yebo uzofusha umnyango manje wena. Yewena shimane ngithi ngiyakuzama uzameki manje. Kanti ubhizi la utshela ukuthi umfazi wakhe akakuphekela akakuvakashela. Usibona ukuthi usungcono ngami. Futhek manje unancedo yazi. Yo. Utshela ukuthi Futhek. Utshela ukuthi indoda yakhe ayikwashela ayikwenzeni Futhek manje. Ngithi ngiyakuzama uzameki shimane. Ngithi ngolile fucking kukala. Phuma, yayi phuma. Mlandele. Thengelani uphisana namadoda. Uphisana namadoda wethu. Sisi uncolile sisi. Hamba uthengana namadoda. Sisi phithana namadoda. Futhek isifebe. Kukaraja unifaka mpende yakho wena. Faka mpende yakho. Yiki into ozongitshela yona wena. Faka mpende yakho wena. Faka kukaraja. Sisi. Vele siyahamba. Ngamuthi kungcono la. Ngamuthi kubetha la. Ngamuthi kubetha la. Ngamuthi kuperfume la. Sisi imipela nikuperfume. Imani ngwaphetha. Futhek. La. Futhek. Thatha lo bhonzo. Yo, ufika khona. Sala. Yo, isilimipela. Sande kukula kuyaphela. Hayi yami le ndoda. Shithela bona lobu bulima lobo benzayo. Yo, usithutha sami impela yazi. Yo yanya Into ayenzile. So njengoba Imali lezi hayi bese ngana problem. But ngabe I wish ngabe ungazisile yeah. I so wish ukuthi ngabe ungazisile. Yeah. Than ukuthi yena ayenze lento emva kwami. Understand? Cabanga ugel bengifuna. Yo. Hamba nendoda yakho usala. Maqeda uzokhetha like that. La nobaba wabantwana bakho uyamthengisela. Yo. Mina ikhaya. Bengazi uzofika uphathe kanjani. Why ngenza so? Wangenza so. Because manje kuba ngathi manje satisfy manje. Nahlengezela abantwana kodwa li rent. Uyamtshela ukuthi babe uyangisifight. Kumele just ungitshele.
Bengimele ungitshele. Uthi uya-understand. Hey. Basasho mina as the house angicabangi And wesiphathi lo bengifuna nalo lekukaratsha le fucking pendeko. Yeke nithatha ibhali manje. Fucking pendeko. Uyithatha ibhali, yeke nithatha ibhali. Fucking pendeko le. Ukusagwela fucking kukaratsha. Awuna Khuluma namakukaratsha. Khuluma namakukaratsha wena. Bazongitshela wena. Fucking kukaratsha. Baby. Isiphatala ngefoni yakhe ke. Angisho ufuna Isiphatala ngefoni yakhe? Ngithatha ifoni yakhe. Sambo Sambo na baby. Niyahamba? Ngiyasahamba. Ni-right? Uzosolve izinto endlini? Endlini. Sikhali, kahle nje. Umuntu wami.